Mkhulu. Yebo baba. Siyathemba ukuthi ngoba unyaka omusha khona induku ezinto oyiphethe. Yebo. Ubani lo nomphethe lapho? Phethe uGijima Mpunzana. uGijima Mpunzana umveze simbone mkhulu. Nangu uGijima Mpunzana. Badinga umbona abantu bambone ukuthi ubani lo. uGijima yonke indawo yakehlula lutho. Wenzani uGijima mkhulu? uGijima sicasha kuwena nje usukubona uGijima inyamazana yaye kuyifica ngithi yakushiya uzoyifaka izinto. uGijima Mpunzana into yakhe ayivinjwa umuntu kodwa ngiyakuqina qala before nginikele umuntu. Mamvele nguphe nje. Awuvela umphe nje umuntu. Mamvele nguphe nje fanga ubheke ukuthi ukhave ngani bese ukugijimisa. Uzogijima oba nenyanga igijima ngawo ziyenza izofuna. Sifuna ukugijima ngithi nangu uGijima Mpunzana uzogijima. Uzogijima kodwa siqala sibheke eqala ukuthi uGijima Mpunzana ayizophazamiswa yilutho indoda egijima wena. Usuke usumkhandile lo Gijima. Usumkhandile lo Gijima. Futhi uGijima lona yena abantu abamabhizinisi abameli yebo bonke abantu laba abasebenza ezitolo omashonisa uyagijima kubona. Yona egijima kakhulu. Awu madoda. Igijima kakhulu iyaphambili ayinqotshwa lutho le ndoda. Hayi siyabonga mkhulu. Dile kuDonga Nkosi. Hayi siyabonga. Kweshiwe wena masuvuma ugejwa phuma enkantolo. Hayi ngiyathemba bayizwele mkhulu abantu. Siyabonga.